Bingelela abalandeli bechannel sisichaza namaphupho igama lami nguHlengi wayesibongo wami Thoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngichaze enye into ethi uma uphuphe uwasha iwashiki bakwethu kusuke kusho kuwena ukuthi fanele nigeze nihlambuluke ekhaleni yabona nibe bahle nihlambuluke ningabe nihlambuluke umuntu owaphila wase washona sekufanele manje nimugezele yabo kanjalo. Nakhu-ke okunye-ke lokhu engifuna ukukunezezela phezu kwale ndaba. Senigezile-ke ekhaya. Ekhaya nigezile kanjalo nina elibeni lowadlulayo. Nami uphathisa izinto. Njengoba makuphoqa ukuthi kumele nigeze nina ekhaleni. Suke nizonigezela ukudlula kwakhe. Nihlambulule ini? Ukushona kwakhe nokungcwatshwa kwakhe nigeze ikhaya kungabi nethunzi ngoba ngempela uma beningagezanga lokho ithunzi lokuhamba kwakhe ithunzi lesimo sakhe sokudlula belizonjani lizonembatha nina ekhaya lenze ini isinyama. Ake ngibuze kanje naye, uma ithunzi lodlulile likwazi ukwenza isinyama phezu kwabantu abaphila ekhaya, kwenziwa yini abantu bengayiboni ingozi lapha bezobiza khona umuntu benze kanje? Basolane bodwa ukuthi hayi lo shonile akashonanga ngoba kufanele ushone ngesandla sikaSibanibani. Mase bethi hayi njengoba ezobekwa kanje ake sicupheni ke umzimba wakhe sucuphele ukuthi iphindele emumva lento embulele imthole lokwa ombulelile. Kuyenzeka acushwa qeda sinya afakwe la ifaka khona emgodini. Kudlule insuku ethize makuthi ufile ngempela lo ofile afe lo file kade ecushiwe la. Asiyakhumbula ukuthi umuntu oshonile lo onethunzi phezu kwethu nento enimphathise yona iyona ezosebenza futhi naphezulu kwenu. Senithathile ke manje lo muthi nawufaka la lo okade kuyena obebaleke kuthona uyena obenesandla kumbulaleli ashone namahlanye kaze ashoneke. Umbuzo enginawo lento afakwe la naye laphansi izosebenza kubani emva kwalokho? Niyabuya niye lapha phansi nithi sekwanele manje ngoba usehambile uSibanibani ke ayikhishwe lento noma ayivalwe lento noma ikhona mhlawumbe iqonda ukuthi ikhona nenye indlela mhlawumbe okwenzeka ngayo ukuthi kubuyele kuyena umuntu ayomiswa ayekiswe njengoba sokubuyela kuyena kade eshonile egezwa. Lento kugezwa okwenza ithunzi phezukweni lesi sikhali afakwa naso lezi zinhlanga zemithi ezodala ukuthi ziphindisele ukuthi ziyakushayelwa isikhathi sokuthi nazo zivaleke zivalwe nisho ukuthi cha wo sekulungile. Uma nginganjalo ningakwenzi lokho inkinga kakhulu leyo nto ngoba nje benimfaka nomuthi lapha uzobuya ingane zakwethu akazobuya eze kulo yamndeni lwana uzoya ashayelwe yana ngoba uthunwe yini lapha ebala ekhaya. Lalelani emva kalokho uyahamba uyapi uye emndenini ungasekho. Mayifika emndenini ongasekho uyakhuza uyababaza ukuthi yini lofika nawo lana wena. Phindele emuva ekhaya uyokhuluma nabo ukuthi mabekususe lezi izinto lemkonto bakuphathise yona lezi izinhlamvu abagcobezela ukuthi wenzelwe into yokuphindisela emumva impi kulo okulimazile wakubulala. Hamba ekhaya ubatshela ukuthi abakususe lento afike kunina ningezwe. Afike kunina ningezwa nhlobo. Lalela ke into esizokwenzeka. Isizoqala ke manje le nduku ishishaya ekhaya. Le kade ishaya iphindisela lapha kulwana. Isishaya ekhaya ingane zakwethu isiyaqotha umuzi bafowethu kulokho kubuza kwenze njani. Kanti naphathisa umuntu yini izikhali ezithize nacupha bokwazi ukuthi mawucuphile igcina impela kwesisikhathi mawube umuntu wenu maye umuntu wagcina emtholile lo muntu okwathiwa ngamqotho fanele nazi ukuthi ihambe izovuka induku ekhaya ngoba akayekisiwe akashiyisiwe phela lonto ukuthi usemtholile lo muntu futhi naye angikholwa ukuthi uyabuya asho ukuthi sengimtholile sekwanele kodwa engiyaziyo la ezobamba khona ukuthi mayifika emndenini ongasekho naNkulunkulu kuthiwa phindela emumva uyolungisa lento ofika nayo la. Angeni lento la
mayefika emumva sekuzophindela emumva uzophindela kuba uza kunina nje ngqo ekhaya. Yayibona into leyo. Uze nje straight ekhaya uzokhuluma nani ashayeke le nduku bethi niyasiza kani niyacupha ngayo nisimpise isishaya ekhaya. Okubalulekile wengane zakwethu into ekhona ithi uyabona noma ngabe kuthi uhambe ngesikhali somuntu omaziyo, yebo ngoba sibonile ukuthi umuntu omaziyo uyakwazi ukuxoxa uthi hayi ulimazwe usibani. Kodwa maselele phansi nginitshela ngiyeza ukubuhlungu imbi lento engisho futhi abaningi ebeze bayamukele, kodwa kunjalo. Uma sekufike leso sigaba esinjalo noma nisola ukuthi uhanjiswe ngubani, imiseni madoda, ningabe nisakhuluma ngoba suke sekwenzekile, ningabe nisasola ngoba lonto iyamisa yini, iyenza nenhliziyo zenu nina ifuna ukumfaka imphathisa imithi ezokuphindisela kanti kusasa izoshaya ekhaya. Okubalulekile ngomuntu mayedlulile emhlabeni, iliba lakhe njengoba kade lihlambuluka nani mangabe lihlambulukile noma nalo liyahlanjululwa ngendlela yakhona bakwethu. Hayi le mithi enifaka ngoba izonishaya ekhaya kwayini. Phela nina niyalihlambulula ngendlela yakhona. Uyabona? Esingathi masixoxa sihlala phansi mhlambe sibonisana kokunye ukuthi kwenziwa ngale ndlela kanje ngikubeka esithombeni okwenziwa ngaso, thola abantu abazokwazi ukulekelela abadalela umsebenzi wokulungisa izinto ezinjalo masikhona isidingo. Uyabona? Noma ngikuchazela ukuthi uyokwenza kanje wena ngoba isekhaya lakho. Uyabona? Ngaleyo ndlela hlukanani nokuthatha izikhali nezinto nezokucupha nifake phansi ngoba izoshaya nini ekhaya egcineni. Iliba lomuntu odlulile liyahlambulula. Manisole ukuthi khona abathatha inhlabathi zamaliba ekhaya lakho, niyalihlambulula nini iliba. Lihlambuluke. Uyabona? Inkinga kibe kulaba othola ukuthi bakude amaliba abo aseyindaweni ezisamathebini emadrobheni ezithengwayo. Kuba nento ethizeke lapho, kodwa engikwazi nakhona ungafika uyihlambululela umuntu wakhe imhlambulula umhlabathi lona ogangiwe ngoba amanzi ayisibusiso ahlambulula yonke into. Ngaleyo ndlela bafowethu uma nesifiso nje sokuthi ungibuze ukuthi wenze njani, hayi ngifonele. Kodwa bafethi ngendlela ocingweni ngibuye ngingatholakali, ngendlela ngibamba ngapha ithandwa kaNkulunkulu. Uyabona? Ngibamba ngapha ngiphinde ngibambe ngapha. Ngicela ukuthi nabade besithembisela indaba yokuthi nabo ngizobabiza endabeni yogezela umndingi nomndawo. Bafethu into eyenzakalayo la ukuthi abantu bahlala kude kakhulu manje isinqumo noma izwi elisuke libiza abantu ukuthi bahambe bogeza silithola kuyintamba mhlambe ngabo 3. Manje makufanele ngifake ivideo ngabo 4 labo bantu abasuka koGoli nakephi ngeke beze bekwazi ukuthi befinyelele la nabona. Manje kuvele ngangazi ukuthi konje ngizothini. Abanye-ke ngibakhumbulile ngoba bebaningi ilist engangiyibhale phansi. Ngizamile ukuthi ngibafonele, yabona. Ngizamile ukuthi ngibafonele, ziningi nje izinto ezenzakalayo la nogesi asinawo, sothi masicharge kude, yabona, safelwa uyipower kagesi, yabona. Yakhona la endaweni. Kodwa-ke ngizozama nje lokho ngiqhubeka mhlambe ngiphendule kuma-comments abanye ngiphinde futhi mhlambe nangokuthi nangabo 2 sola nje ngo 2 ngicabanga ngizoyenza ivideo show ukuthi ungangifonela. Ngicela ukuthi okwamanje ngime lapho ungaze ngikhulume izinto eziningi ngihlanganise. Ngiyabonga.